Awu bafowethu, hhayi bafana uma kuwukuthi igemu yanamhlanje awuyibukanga, hhayi angazi ngeke uphinde ubone i-Chiefs, hhayi bafana ngeke, hhayi ngeke bafowethu, hhayi ngeke babhemu, hhayi angazi nokuthi ngithini iy'nsizwa. Yazi i-Chiefs iphendule i-Sundowns inkukhu, yabo, iphendule i-Sundowns inkukhu bengathi i-Chiefs idlalela ne-team yakumvela ngendlela nje ibiyenza ngayo. Yoh bafethu hhayi ngeke i-Chiefs ngathi yale sizini izoba yinkinga. Ake sikhulume nangu-Marco bafethu, i-first debut yakhe, yo, what a quality. Babhemu, what a quality. Pirates angazi ukuthi iyamhambisa kanjani lo mjida, namanje ngiyayibuza, ngiyayiphendula ukuthi i-Pirates iyayidedela kanjani nayo i-quality. uMarco, Paseka Marco, bafowethu 1-on-1 uyakwazi ukudila ngayo, mawuya nge-pace uyakwazi ukudila ngayo, uyakufica, uyakwazi ukudlala ibhola, uyakwazi ukuphasa, uyakwazi ukudribula, akatatazeli, like nje, yo bafethu hhayi ngeke la bafana ngathi bajabulile lapha kwe-Chiefs, angazi noma mhlawumbe bezizwa ukuthi ba-happy ukuthi bakwi-Chiefs noma bagcwalisela i-Pirates ukuthi nasihambisa. Bafowethu i-Chiefs ngathi iyovinjwa ulwandle, iyovinjwa ulwandle bafowethu. Yazi cabanga uma nibuka phela abadlali abaningi bebengekho lana esingathi ama-new signing yabo. Hhayi bafowethu, hhayi sibonge bafowethu, mina ngibusisekile bafowethu, ngibusisekile. Siyidrowile khona igemu iphele ngo-0-0 mara wona lowo 0-0 loyo ku-Sundowns bangicabanga ufana newini ku-Sundowns ngoba bebengekho at all. I-Chiefs nje ibiyidlalela yodwa bafowethu la, nokuthi inhlanhla-ke nje uma ingekho ayikho, uyabo, inhlanhla uma ingekho ayikho futhi siyi-dominate-ile i-Sundowns, yabo, bingekho, yabo bakhuluma ngento ethi bingekho bafowethu. I-Sundowns ibe nama-shot awu-2, shot on target awu-2, i-Chiefs ibe na-4. Nge-second half i-Sundowns ayikho into eyidlalile, yabo, ayikho, yabona bafowethu. I-Chiefs yale season bafowethu i-improve kakhulu. Mina umehluko ngiyawubona kanti muningi bafowethu, muningi kakhulu. Ngiphoxeke kabi ukuthi u-coach uSifu ugcine engamfakanga, bengifisa ukuthi amfake ngoba bebenokuwadlala ama-cross, yabo, so bekudingeka umuntu ofana naye okwaziyo ukuheada, okwaziyo ukuhlala ebhokisini. Ukuthi why engamfakanga angazi kunaphi, yabo. So nje kodwa nje all in all bafowethu i-Kaizer Chiefs idlale kahle, asikhali ngalutho bafowethu. uPeterson uvimbe kahle, so nje nguye umuntu osaphethe ama-clean sheet amaningi, useshaya nje nga-4 clean sheet. Engicabanga ukuthi i-goalkeeper of the season uyayifuna impela, akusenguye i-goalkeeper nama-clean sheet amaningi so far ongakakorelwa, sesenguye kuphela. Ngibonge ithuba.